Welcome to Ngobo 10 Shop I channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. For breaking news, please visit our website www.ngobo2010shopi.com. Hey, tada. This is Ngobo 2010 Shop I channel. We are here at Chatsworth Stadium, Durban City 3, Black Leopards 2. Buff, unjani? Ngiyaphila unjani? Siyaphila. Long time. Ukhosi wakhe. Khotsi. Ngiyakurata wena. Nami ngirata kakhulu. Ukhosi wakhe. Bafo. Le qembu I Durban City. Yes. Iqembu lase KZN. eThekwini. Yeah. eChatsworth. eChatsworth. Usizwa kanjani asiqale ngegame le oyibona namhlanje. Sizoqhubeka silokhu sibuzana imibuzo. Igame engiyibuke namhlanje na igcinisa isingimincisa. Yona into singayithandi lokuminca, yabo. Yebo suwinile khona kodwa mfethu ubese ngime ngonyawo olodwa, yabo. Yeah, uma bekuthi isimo sifana nalesi kwenza ukuthi singabinakho ukukhululeka uhlala ungakhululekile, yabo. Kodwa ke anyway win is a win, yabo. Ukuthi siwine ngo-1-0 noma ngo-6-0 u3 points, yabo. So ilokho sikujabulelayo kodwa engikhala kakhulu ukuthi njengamanje iDurban City isifuna only 1 point, but angifisi ukuthi beye lapha eCape Town behambe lo 1 point, fanele behambele u3 point because anything can happen, like kusemzansi la, yabo. So anything can happen kwi-orbit, yabo. So abangayi lapha ungabethi bafuna ipoint, wabazothi bafuna ipoint belokhu kunilile egcineni bevele bethola igoli laba bedlwe ngo-1-0 laba bevele bewine ngo-6-7, yabo. Because into ekade ngiyibuka la ile team lezo ezodlala iRelum already is delegated, yes. So izoya lapha just for funny, ayanga lapha nokuthi iyodlalela ukuthi iyenzani. And Cape Town yona la is fighting for their life, yabo. So bazoya lapha be strong, but sifuna thina ukuthola ama points so that ukuze sikwazi ukushova lo mntezana. So ke umdlalo zobunzima lo yani, so kufanele bengathathi ukuthi bayodlala nabantu abakwi relegation. So ngaleyo ndlela sithi phambili eDurban City phambili bese sizothi kumphathi wayo yinye into okufanele baphume kuyona. So bafanele bazi ukuthi i-team ithola i-promotion isuke kwi-team esuka lapha phansi iya phezulu. So ke ufana nomuntu ograduation, yes. So uma ufika lapha ungathi ufika lapha ubusulinde lokukhulu. So laba abantu ofike nabo la ibona ofanele usebenze ngabo uvale lapha nalapha, ungasho ukuthi njengoba usufika lapha uzobakhipha usushintsha ucoach. Why? Ngoba uthisha obefundisela abafana bayam-understand mase uzoinstila abanye abantu enye into yenza ukuthi i-team ifike iphinde ihambe. So ngaleyo ndlela kufanele ukuthi beyimise indaba yokuthi bathathe ocoach abanye abaxoshiwe nabo kwamanye ama-team wabo. Bahlulekile kwamanye ama-team. Usucanga ukuthi wena bazokusiza, ngeke kwenzeke lokho. Sebenza ngonakho ubuso uyagcwalisa lapha nalapha. Exactly. Ngiyabonga kakhulu. And then omunye umyalezo ngiyakuzwa uyibekile ngo-coach of which is good. Abadlali abaningi abale ko Sundowns ko Pirates njalo basuka la kuleqembu leli. Most of the time leqembu leli produce abadlali kuthi la selithembisa khona bese liyabahambisa ngoba naku kuna lento sebeyibiza ibusiness kwi-football. Umyalezo ngabanikeza wona oSherman la ukuthi ukuze bangaziboni bakulesimo lesabo kusona njengamanje in terms of abadlali. Ngiyakuzwa ngocoach in terms of abadlali yini ukuthi ngabenza ukuthi basustain le status lesi. Okay, lokho ngizothi ikuyisifo sama-team ase-KZN. Ama-team ase-KZN sikhuluma nje iqiniso asebenzela ama-team asegoli, yabo. So i-team engakaboni yenza lokho kakhulu iRichards Bay. iRichards Bay angakayiboni ithi laba abadlali bayaba strong ukuthi siyabadayisa. So
Udayisa umdlalo uzomdayisa let's say umdayisa 5 million yabo then umdayisile team isidliwa izembe yini oyitholile egcineni awutholanga lutho so kumaZulu into eyenzakalayo kwiMaritzburg iyenzeka so angithandi Eros futhi hayi Eros ke vele ke isebenzela amanye ama teams yabo so lama team ethu fanele abaphezulu mawubuka ibhola kahle kahle KZN yila likhona ngoba bokubuka makudlala ama game let's say kudlala iChiefs kudlala iPirates kuzodominate iKZN ama players yabo so funeka ucabange lonto uthi iKZN iphethe igolide yabo so if we groom that goal to one and sebenzelana engabe thina asithinto so ke manje sisebenzela amanye ama team so abeke beyeke ukuthatha ama players bewadayisa bewenza imali ngawo lo mali izophela ngokusheshsha izoqala uthathwa ama tax lokho nalokho ekugcineni i-team isiyaluza sekufanele beqale phansi uma befuna ukwenza lokho ababe nama players amaningi uyabona mabe ukuthi iSundowns iyadayisa iSundowns idayisa ama players awu10 ngeke uze kubonakala because inama players alright wena awunama players unama players oyibona ukuthi wona ozosebenza ngawo uphinde uyawasika futhi ulindeleni lapho that's why sizohlala sonke isikhathi kune team yase KZN ezoba icontender ye relegation so ke abasize lapho ukuthi kuze nathi sizithole sijabule siqhenya abasibambela abadlali bethu look at Makhehleni Makhawula oxoki bonke abadlali abona abadlali ababhizi labo abawinisa ama team what about thina yabo so ke ezinye zezinto lezo okufanele bayibheke kakhulu siyabonga kakhulu bafo thank you so much aso sure yeah it's For your soccer updates and breaking news, please visit www.ngoba2010sharpeye.com.